Hey usile wena. Uzutshontsha inamba yami kusompilo sho usho ke indawo ufuna sihlangane la. Yazi sengivele ngaba nebhadi nje ngifika nje la. Yazi sengivele ngahetha umfana nje. Ukhuluma lo mfana wawumbuza lapha kumina umfishane. Wu shame. Bayagilana nje abafana abafishane babuzela kumina. Wu. Lento nje bekuyisifuna ukuthi mina nabafana dlalela amalingo. And ukosiza lalela mina umngane wakho ungavumi ukudlala abantu bala njengalona nje. Yabo lo. Manje angimfuni kabi. Hayi bandla, ukuba uyazi-ke lo meni nayo uyena kufanele ngaba umfuni. Wena-ke awumtshele ukuthi umthathe indoda yakho. Mina ngithatha amadoda abantu. Ngiyifikela nje ukhuluma ngani sisi? Ngoba mina u-ex yedwa nje kade ngenza isilima. U-ex yedwa. Hayibo, nina kahle kahle umthetho anifuni ukungibona ngijabulile, na anifuni ukungibona. Wena mfethu ngikuthembe kanjena. Hey, yona busilokhu enza idama ebolile la. Sonke senziwe ilimi. Hey, asenziwanga ilima la. Nini eningenza ilima? Wena usho wena. Wena ufika wena usuthatha indoda yami. Ufika. Hayibo sis, musuthi indoda yakhe, indoda yami. Wena nje u-ex wakugabha nje. Awukho elistini. Mina bafethu ngicela ningikhiphe out le ndaba ya-ex. U-ex kade ngishela nje kuphela njengoba kade sitshela nje. Alright ke. Kuyazwakala wena kokusiza nje ukuthi usuke ku-ex ngoba uyasho nawe ukuthi ubekushela. Suka ku-ex, move ku-ex. Yabona-ke nje wena ngeke ngikhulume-ke indaba yakho move kade akutshela ukuthi usuke i-ex bafethu indoda yami yini kanti ninga-understand indoda yami u-ex. Suka ku-ex. Move nawe ku-ex. Inkinga yakho uyaphapha wena ntombazane. Indaba ungamnyekeli umfana ayithathele iy'nqumo. Ulawo inkinga yakho. Kwasuka-ke lokho-ke. Drama, wena Yini singavele silwe la kade vele ngangibona ukuthi angihalela singavele silwe ke nje la silweni. Hayibona-ke manje ngoba senikhuluma yokulwa, sacela ukungishiya mina. Bye bye. Hayi, ungangibongi nami ngiyahamba. Ucathi unizolwa nami unjena. Ngijwayela kabi lokhu. Ama uyehlanya yini wena ekhanda? Cha ukuthi kade ngangimtshela ukuthi ngizomshaya lo. Hawu, and futhi ayusho ukuthi ufile akafanga lapho. You wish ukuthi ufile. Yebo niyawazi umonakalo owenzile la? Yazini mina ngiyahamba. Hayi ngeke uze ukwazi ukuhamba la. Uyabona lo monakalo osewenzekile la owethu ba into emele yenza sihambeni somgqiba lo. Simgqibe. Ubona ngani nenhliziyo embi wena? Yazini futhi ngizohamba mina noma nawe uzongishaya ngale nto. Hayi ke awuboke ungizame khona uzobona ukuthi nguba ngoba ngiyakutshela ukuthi mina nawe sohamba sogqiba lo.